Zibuthene enelapha zonke lezo lezo zizwe zifuna iqiniso lezwi lakho. Namhlanje, mntanami, njengoba sikhipha sikusaya emazizini, sifisela inhlanhla ukuthi nezalukwazi namakhehla lapha ekhaya ahambe nawe, awenzele inhlanhla phambili, zonke izinto zihambe kahle, uzihlonipheke, mntwana, njengoba uyihloniphile kwaze kwafika lesikhathi sokuthi uyagana namhlanje, ulokhu uziphathe kahle, wazihlonipha. Cela-ke abalapha ekhaya bahambe nawe.